Kwenza njani? Hayi right. Ngi-right ma. Ngi-right. Khona. Uyazi ukuthi ma okay kwazi, right? Umar ufuna uyeke music ma. Indaba ezimbi lezo. Khona kuyakushilo. Ufuna ufunda law. Uyeke music afunde law. Futhi ufuna ukuzama kwenye indlela yokuphila. Ngenza futhi kumsebenzela lokho. Ngizona. Uyazi ukuthi thina ma. Sisebenza kangaka noMaro lama. Sipheka music. Bengitshela ukuthi mhlawumbe nawe ungazama ukumphindisa umqondo. Ngibone nje phela. Indawo manje kanikhuluma ngani? Tanam. Wazi kahle kamhlophe ukuthi ngimsupporta kanjani enikangakanani umuntu uma befuna ukuqhubeka nemfundo yakhe. Ikakhulukazi kubantu besifazane. Yo. Wow, ma.